scriptures. Ngoba uPaul konke akushoyo ukusho njengokwemibhalo. Imibhalo yathi uzovuka ngosuku lwesithathu wavuka. Imibhalo yathi ivangeli yini ukufa kwakhe, ukulala kwakhe, ukuvuka kwakhe njengokusho kwemibhalo. Manje ke sizoyithola sesishumayela amavangeli amabili. Ukhona igroup ekhuluma ibheka isekelo ukuthi isekelo isona esihlonishwayo. Ngoba isekelo sokuqala esiyi-measurement yendlu esilanda kuyo ama-measurements i-cornerstone, i-chief cornerstone okunguJesu abathi uyena obeke i-foundation, bese bona abapostoli babeka i-foundation phezu kwaleyo foundation. Bese-ke abanye-ke bayakha-ke, fanele baqapheleke bona ukuthi bakha kanjani. Manje uma bethi laba njengokusho kwabadala, now sesiyabheka ukuthi abadala bakhe kanjani, sesiyaqaphela ukuthi bakhe according to the scriptures yini, noma bakhe ngeyabo indlela abezwe ngayo. Ukuze kube khona into ezofeyiswa kuthiwe lena akusiyona. Ake ngimi mhlambe ungangizwa kodwa ngifuna ukubukela lapha ya kumaRoma 6 verse 16. Sesinale ndaba le according to the scriptures. Amen. Angithi ama-scriptures kufike la khona abapostoli beqeda ukubeka i-foundation base beyavala bethi no one will ever lay any foundation on top of this foundation. Amen. Now uma sebevalile bayi-approve i-foundation ukuthi iyo akekho ozobekenya. So sesingena la khona sithi we are face to face with Christ. Ngoba bona basihlanganisa noKristu. uKristu is a chief cornerstone. Bona baleya i-foundation phezu kwe-chief cornerstone. Face to face, ngamanye amazwi, finished work. Ukuthi uma sibuka lesakhiwo esimi according to the scriptures, sibuka face to face uKristu ephelele. Amen. Ngoba asimbuki uKristu manje sithi sibuka the face of the elders ukuthi bathini, but simbuka ngokwe-foundation, that is his face to face. Ngazi leyo nto uyayizwa yini? Ngiyayizwa baba. Ukuthi uma ethi uJohane siyakufana naye, siyombuka simbuke face to face. Lokho yilokhu ukuthi imibhalo iqedile konke, base beyakha abapostoli bakha lento eyiyona face to face yethu, esimbuka khona uKristu. Masiyibuka kulesi sibuko siyayibona, simbone siyibona. Hayi bakithi yo Simbone siyibona. Wow, singaboni abadala. Ngoba abadala kufanele sithi yes, babeqinisile abadala mabesho kanje, ngoba we see lento abayisho nansi la. Futhi ngamanye amazwi bababona zitini ezakha phezu kwe-face to face, phezu kwesekelo. Uma nathi
sibheka sicwaninga sibuka imibhalo zisibonisa uJesu, zisibonisa abapostoli, zisibonisa abadala ukuthi awu kanti bafa bafike bathi kulento baba yilento siyafana nabo manje kodwa makwehluka akusikho. Hayi bakithi yo manje ke lento lekuthiwa ke ivangeli lingamandla okusiyisa ensindisweni, ngabanye amazwi okusiyisa ekupheleleni, where we become the matured, sifinyelela esambulweni esiphelele. Asisenaso esinye isambulo esihalazela sibheke kuso sithi kodwa khona into engakambuleki, sifika lapho nezinto ziphelele khona kuthiwa uma kwambulo okupheleleyo siyophelela. Ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala. Mana-ke anginamahloni ngevangeli ngoba lona linjani? Lingamandla kaNkulunkulu kulowo nalowo okholwayo. Lamandla afike ngabe yamazwi umuntu akazenzeli yena, akagqoki bese kuthiwa hayi usindisiwe-ke lo simbona ngokugqoka kwakhe. Kodwa lamandla la angisho nje ukuthi abantu abahambe enqunu bakithi. Yezwa ndodana? Yebo. Ungathi hawu kanti akugqokwa la, cha angisho lokho. Angisho leli vangeli elithi uma upenda umlomo uma ufaka ibhlukwe sikubona ngalokho ukuthi awusiyi umzalwane, angisho lelo. Kodwa ngisho ivangeli lelo okuthiwa lingamandla kaNkulunkulu, alisikhona ukufaka ibhlukwe nokungalifaki ibhlukwe, nokupenda umlomo nongawupenda umlomo, kodwa lingamandla. Ingamandla kaNkulunkulu okukuyisa ensindisweni. Uma ufika ensindisweni awutshelwa muntu ukuthi insindiso yilento le, uyizwa kuwe. Awutolikelwa ukuthi hayi hambe uyogqoka ugqokile, hambe uyokwenza ukuthi awenzile ukuthi, kodwa lona lingamandla ukuba likugcwalise likwenze ufane noKristu. Jesu. Amen. Ukuthi uma ubuka uKristu ngokwemibhalo uyibone wena uvela lapha kuKristu. Hayi kodwa hayi ngathi aningizwa. Siyakuzwa baba. Ngiyazi intombazane omncane akangizwa. Ngabe sengumzweli kuyangizwa. Ngabonga usi. Sizwa kahle baba. Yeah. Sizwa kahle ukuthi So-ke yes. Xoxa yes. Qhubeka baba. So-ke lamandla lana sike sathi uma nje umuntu ekholwa yilo livezwa lishunyayelwa. Indaba inamandla lapho ukuthi kukholwa yilo bese lamandla ayavalelwa kuwe. Yes. Bese lamandla ekuyisa ensindisweni, awuyiyeli ensindisweni. Kufana nokuthi uma umshumayeli eshumayela ethi eshumayela ngazo zonke izinto nje ethi izeqamgwaqo, izinto ey'gqoka osheqe, ukuthi nokuthi woza uzonikela impilo yakho kuJesu, give your life to Christ.
beze labo bantu bekhala benjalo bayinikele. Umbuzo ukuthi bayitholile insindiso. Ngoba insindiso iza ngani? Iza ngokukholwa, iza ngevangeli elishunyayeliwe. Bashunyayezwe ivangeli indaba. Bashunyayezwe izinto abantu abayinyanyayo. Yingakho-ke laba bantu bezohlupha endleleni. Kuzothi kusahanjwa babonakale sebeneyimpawu zokungakholwa. Yo. Isizathu azange baze bakholwa, azange baze bawesta nje isikhathi sabo bathi bayayinikela kanti abayinikeli ngoba bezwanga vangeli. Akakwazi umuntu ukuyinikela engezwanga ivangeli. Ivangeli lidinga ukuchazwa ngoba lona lingamandla, lona lidonsele lona abantu abazothi asizile ukuzonikela ngempilo yethu uKristu. Ngoba ukunikela ngempilo asinayo impilo ephilayo, uKristu nempilo ephilayo. Thina okwethu we receive impilo kaKristu ukuze siphile. Amen. Asi ngiyakuhlukanisa lokho. Yebo baba, niyezwa ingane. Thina we receive, we do not give. Yeah. Because we do not have life. Siyamukela uKristu angene kithi nempilo. Only Christ nokuphila that has life. Amen. And he has that life in abundance. So when we receive him, we are receiving an abundance life. Hey, bagithi. And lokuphila okwakhe akupheli. Uthi ukuphiwe uyise, uyise wakupha indodana. Indodana yakupha bonke abakholwayo. Bekholwa yini? Bekholwa yivangeli. Jesus. Uthi uKristu nifunda imibhalo, nicabanga ukuthi imibhalo inokuphila, ukuphila kukimi, okholwa yimi. Eswini sakhe uyochicina imfula yamanzi. Amen. Ya, ileyo ndaba nje into engiyishela bazalwana, sahambe siye ku-17. Amen. Verse 17. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo, kuvela ekukholweni, kuyisa ekukholweni. Mana. Ukulunga kukaNkulunkulu ebekade singenakho, kuthiwa kwambulwa kuphi? Kulo ivangeli. Ivangeli yini? Zindaba ezimnandi ezithini ezithi uJesu engolungileyo wabhinqa umalungu kwethu, wafa endaweni yethu ukuze asinikeze ukulunga kwakhe. Ngoba ukulunga kuvela ekufeni kwakhe. Yini ukufa kwakhe? Yivangeli. Kuvela ekungcwatshweni kwakhe. Yini ukungcwatshwa kwakhe? Yivangeli. Kuvela ekuvukeni kwakhe. Yini ukuvuka kwakhe? Yivangeli. Lokhu kulunga sikwembatha thina manje okuvela kulivangeli. Ya? Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo, kuvela ekukholweni, kuyisa ekukholweni. Ngaphandle kokukholwa akuveli lokhu. Kuvela ekukholweni lokhu. Phinde kuyise kuphi futhi? Ekukholweni. Akwenzeki umuntu oshunyayezwe leli ivangeli akhulume ngezenzo athi bazalwane gcinani ukuthi gcinani imiyalo, yenzani lokhu, asenzi lutho ngoba amandla avalelwe kithi iwona enzayo. Thina siphila nje lokuphila okuvela kuye.
uyena osenza siphile khona ngoba sesiphila ukuphila kwakhe asisenakho ukuthi ukuphila ukuphila okuvela ekholweni kuyise ekholweni so umuntu ukuphila akuvele ekholweni futhi akuse ekholweni kuvela ezindlweni zakhe kuvela emicabangweni yakhe kuyise engakholweni kuyise kumphika ukuthi uJesu uyaphila kuwe Jesu yeah ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo kuvela ekukholweni kuyisa ekukholweni njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uza kuphila ngokukholwa njalo nje lokhu kuthiwa njengokulotshiweyo hayi njengokwabadala njengokwalendlu hayi according to this house kodwa njengokulotshiweyo if you refer us according to this house uyasontisa ufuna senza izinto njengokwenza kwalendlu kanti thina sibizelwe ekwenzeni njengokusho kwembhalo lendlu siyibheke ukuthi lendlu ime according to the scriptures yini njalo lendlu siyibheka lapho uma sesithi according to lendlu siyeke imbhalo sa-subscribe endlini ngiyethemba kade urekhoda amen ngirekhodile baba noma ngiqale phakathi Skemen. Yeah. Hayi bazalwane njalo indaba yethu ngithi ngikhave leyo ndaba. Yevangeli ukuthi ivangeli yini ivangeli. Isibuko sethu sibuka kuso. Yiso lesi. Sibuka kuso njalo njalo. Amen. Bekela bathoma izinto zabo bafaka olayini kuze ukuthi owakhayo ke manje akhe ayichume ifoundation le ama layers awu2 the apostle and prophets ayichume ime accordingly yes ingaphumi kolayini yebo ukuze kuthi ngathi nje ukuze kuthi uma sekubekwa ke manje isakhiwo sigijime kalula manje sesigijima kwale foundation le engazukuseba lutho lokhu ke kuyini lokhu kuyilento eshiwo lo mzalwane uPaul athi ivangeli liyini babhala incwadi according to the scriptures aba scriptures wona aphethe indaba mystery bona bayayambula yes bashiya izwi okuyilona ofanele bonke abantu bagijime ngalo bangaduki ezwini bangaduki kwi-revelation amen so ke bakubeka lokho baqeda yini lesiyibuka kuyo yebo angithi bekade kukhona imibhalo yes umuntu ofunda imibhalo efundela ibandla ethi uyakhonza efunda imibhalo wenza kahle kodwa imibhalo engayicaphuna kodwa kungabi yilona kungabi yizwi
Yayibona lonto. Yebo baba. Imibhalo abapostoli baqedile umsebenzi ukuthi benze lento okuthiwa ke manje yizwi isambulo ukuze singabi nelinye izwi, singabi nesinye isambulo. Lento ebikade iyimystery. Angisho yazi imystery ukuthi yini. Yebo. Into engaqondakali. Ebifihlakele. Into ebifihlakele. Yes. Sebeyenze yayizwi yasobala. Amen. Ivangeli bekade lingabonakali, kuyimystery. Yes. Balembula ivangeli ukuthi yini ivangeli. Yes. So ubuso bethu sebeyakwazi ukuhlangana nobuso balento abayikhiphile bayibeka. Ihlangane ibone, ingaqambi okunye. Yes. Into yenza abantu abaningi baqambe okunye. Bathi ivangeli yizono, ukugqoka ikhindi, ukugqoka lokhu, bathi ivangeli, bathi give your life to Christ, bathi ivangeli lelo, iyona ndlela yokuza enkosini usindiswe. Ingoba they are not looking face to face with the word. They do not have the word. Ayi bakithi. Ubona kuseyimfumbe ufane nomuntu uma yethi the old world and the new world. Ma uthi amlalela umuntu athi the old world athi mina bazalwane uNkulunkulu wangisiza nangiphila ngingumuntu wezwe elidala manje sengisezweni elisha esho ukuthi angithi uma usho njalo nje uthi umuntu ozweni elidala Yebo. usho ukuthini uthi usho ukuthi wayesezonweni. Yebo. Izwe elidala lelo. Now uma ke manje kuthiwa izwe elidala seledlulile, has passed away, usho lokho ukuthi bonke abantu sebesezweni elisha automatically. Awuyizwa. Ngifuna uzweke lapho ngoba iyona khona lelo ezokwenza ukuthi uzwe lento engiyishoyo. Izwe elidala, the old world is the old covenant. Yes. The old covenant has passed away. Amen. Now, uma lo muntu ethi izwe elidala ebekade ngikulo seledlulile, esho ukuthi sengisindisiwa ngisekho ezweni elidala, esho ukuthi izwe elidala kwakuyizono. Futhi izono ayisekho ke manje ngoba ngokwebhayibheli lithi izwe elidala alisekho seledlula. Hayi ke yona nkinga ke njengoba usho baba ilona jika abasijikisa kalikhunyana kulo ke abazalwana abamelene nale gospel esishumayelayo ngoba bathi nisho ukuthi asisekho isono, akusekho ukufa, akusekho ini, kanti izwe elidala bekungashiwo izono, bekushiwo the old covenant. Yes, bekushiwo the old covenant. Yes. Yiyo ke i-old covenant esi-pass away engasekho. Yes. Kodwa konke okunye kusekhona, yingakho ukushumayela ivangeli kungapheli nasezweni elisha esesikulo. Ukushumayela ivangeli akupheli. Kubona bazi ukuthi kuyaphela ngoba kuyabhujwa kuleli izwe abakhuluma kulo. Kanti kwagubha the old covenant. Old covenant world. Amen. Now ke imystery ke kubo ngoba balazi izwe elidala. Yebo. Kodwa kuwe sekuphenyiwe kuwe usuyalazi izwi
ukuthi the world abapostoli sebalibeka obala ukuthi yini izwi bedlule embhalweni imbhalo ikhombe ukuthi nakhu kwayimbhalo kodwa bazokhipha izwi embhalweni izwi ke alidluli kodwa the old world passes away but the word does not pass away. Jesus. And the revelation from the scriptures does not pass away. It remains because inguphila, life. Ukuphila kwedluli umaphakade. Amen. Jesus. Angazi umyezwakala lento. Ngiyezwakala. Yeah. So that one now is in the past. So in this new one, it's like Sin are existing too. They're existing. Yes. But figuratively, masukuleli izwe elisha, they're not considered as sins. Ukuleli izwe elisha asithi sono khona. Kodwa ngaphandle kwakhona emhlabeni wobumnyama angithi manje sekunomhlaba emibili manje sekunomhlaba omdala wedlulile wedlula nayo yonke into yakhona. That's the old covenant. Okay, asizeke manje emhlabeni omusha the new covenant la kungekho unyembezi khona kungekho kufa khona kungekho sono khona. We new covenant. All those that they are in the new covenant, they are one with Christ. Yes. Bese kuba khona the other world, world yabantu abangakholwa, they are rejecting Christ. They are not in that old covenant. That old covenant has passed away. Does not exist anymore. Amen. But kunabantu manje the rejectors of faith. Okuthiwa bona basebumnyameni bayizinja nephini ngaphandle kombuso. Basosebenza lombuso bangaphandle kwawo. They are not within the new covenant. But lesi sivumelwana isivumelwano esisha asekho esinye isivumelwano kodwa khona abantu abangavumelene noNkulunkulu abangaphandle kwesivumelwano labo ke abangakholwa abasebuhleni abasesonweni saphakade ngoba bakholwa yilokhu umehluko yilowo. Ngiyayizwa. So okusho ukuthi they are all within the same covenant, but bahlukaniswe ukuthi abanye basebumnyameni abanye basekukhanyeni, which is a new covenant. Angifuni ukuthi they are all in the same. Angithi ukuba kwi-covenant ungenwa ngani ku-covenant? Ungenwa ngokukholwa. Okay. Laba bakholwa ngamanye amazwi laba nje basele nje bumnyameni. Ayazwakala. They cannot be within the covenant. Ngoba no-Israyeli owaye-old covenant waba khona ngokuvumelana noNkulunkulu. Kodwa thina abezizwe sangangena saba sebumnyameni. So ku-create-eka the same world. Ukuthi abezizwe bebesebumnyameni bengakholwa. Bengekho futhi esivumelwaneni. Abajuda bese sivumelwaneni noNkulunkulu. Uma uNkulunkulu eqeda ngesivumelwano sabo basale kumnyameni. Abezizwe nabajuda bangenayo bangena kwi-new. Kwakhona abajuda abasala ngaphandle abangangena kwi-new because abasavumelani ne-new. Hayi iscience. Asaziyo ngoba usamukela isayensi uyenza nogogoda. Hayi. Uthi uyizwa kanjani? Kumele sheshayizwe ke lo science. Ngiyayizwa manje. Uyayizwa. Ngabona bangathiwa ngayizwa lowo hayi ngabona ukuthi
usathane mubi ngoba lokhu ngokwesayensi nje mawuya kwisayensi uma uphehla umlilo zingakabikho izinto zokukhanyisa wawuthatha inhlabathi uyithole ogodweni bese ushukusha ngolunye ugodo kuze kusuke intuthu bese uthatha izibi uyibeka khona bese kuvutha umlilo without any matches. Isayensi leyo. Now okungekho lapho kuzovutha inkolo. Ngeke. Ngeke kuvutha. Yeah. Yeah. That's it. Yo, hayi kuyezwakala. Isayensi amukela ngayibamba. Hayi uyibambe ngqi. Hayi bambe ngqi. Okusho ukuthi ke baba labantwana bethu kumele ba-understand lento ye-old covenant ne-new covenant ukuthi kwi-old covenant isivumelwano lesesidala kwakuyisivumelwano phakathi kukaNkulunkulu no-Israyeli kodwa ngesikhathi saleso sivumelwano sonke sasiphila kuwo lowo mhlaba waleso sivumelwano kodwa ukuthi khona abantu abezizwe babekhona kodwa babengekho phakathi kuso kodwa umhlaba umi ngesivumelwano esidala then uma sekufika ke ukuphelela kwezikhathi leso sivumelwano sesijajwa sekuphela ngaso sekuma isivumelwano esisha kulesi sivumelwano esisha ke manje sho njengamanje sekumhlaba we-new covenant umhlaba wezivumelwano esisha kodwa abangakuvumeli lokho ngokuthi bakholwe yivangeli bazoremaina ngaphandle kwe-new covenant nakuba kuyisikhathi sayo njengalokhu nathi thina sasingaphandle ngokuthi vele sasingahlelelwe sasingabalelwe kuleso sivumelwano kwakubalela u-Israyeli kuphela okwakuyisizwe sasikhethwe uNkulunkulu abanye ababephila bengena u-Israyeli babengaphandle kwezivumelwano noma kwakuyisikhathi saleso sivumelwano so namanje ke ngoJesu sesivulelwe ke indlela sonke ukuthi bonke abakholwayo ileli ivangeli abakholwayo ilezi indaba ezinhle ngokufa nokubelwa nokuvuka kaJesu bangena kulesi sivumelwano ke manje baba akasikhonza ngaso. Exactly. In a simple way, yeah, in a simple way. Yeah. When you simplify it, because lento lena ithi sinomhlaba emhlabeni. Yes. U-Israyeli kwakuwumhlaba kaNkulunkulu emhlabeni wabantu bonke benomhlaba wabo bona. Yebo. Lo mhlaba lo wahamba waphela. Sasala sonke sisemhlabeni owodwa. Yebo. uNkulunkulu wasemisa kulo mhlaba wodwa waveza umhlaba omusha okuthiwa is a new covenant. Yes. Wathi kulo mhlaba lo mhlaba wonakele ngaphandle komhlaba lo engivusayo. Wozani kulo mhlaba ngena ngokukholwa. Amen. Basebeyasuka abantu bomnyameni bazongena kulo mhlaba omusha. Amen. Ongasenayo isystem leya umhlaba omdala. Yes. Isystem yakhona seku isystem kaNkulunkulu according to the new world. Amen. Not the world as the universe, but the world of God. The world. Hey, angazi. Uma sikhuluma nezwe. Yes. Sikhuluma nezwe as izwe elidalwe uNkulunkulu elingabonakali elingathintwa elingekho tangible elingekho seeable. So khuphuka babwana. Amen. So izwe leli elidalwe uNkulunkulu not in the atmosphere but this is a cosmos world. Izwe lasezulwini uNkulunkulu azohlangana nabantu
kulelizwe kwakhiwe izulu kulelizwe uNkulunkulu ahlangane nabantu babe ngabantu bakhe akhulume nabo abantu bomhlaba abangaphandle bengakwazi ukubona uthi Jesu mina nizobe ningibona kodwa abantu abangaphandle bazobe bengangiboni because lelizwe linezulu lalo elingabonwa ngabantu abangakholwa ukholwa uyise ekholweni ubonwa ekholweni uziwa ekholweni uhanjwa ekholweni ukhulunywa ekholweni Hayi bakithi awu Jesu hayi kuthiwa olungileyo wami useyophila ngokukholwa impilo yakho nje iwukukholwa hayi awu bakithi awu Jesu yingakho bebuza bethi nani nisafa nisenza ukuthi yingoba bakwazi ukubona uthe uJesu ngeke banibone ngeke bangibone kodwa ngiyabona hayi futhi siyakubona Jesu nabo-ke laba abangekho kanye nathi abakwazi ukubona lapho esikhona laba la sikhona ngena ngokukholwa hawu Jesu yo hayi kodwa siyahlanya hayi awu Jesu yo uNkulunkulu awazi wasithanda Jesu emini libalele uNkulunkulu wethu yo hayi bakithi amen hayi siyabonga bazalwane siyabonga amen siyabonga baba usuphelele umsebenzi sashota right uNkulunkulu uzungikhumbule ngabantu abami Jesu benjalo mfethu benjalo hayi ngiyakholwa yebo hayi-ke indaba yakho-ke ney'ngane zakho-ke leyo okade uyidla namhlanje hey bakithi hayi siyabonga hayi usamukele nje ngiyamphephethe ngiyambiza usamukele amen ngegama likaJesu uyena ofanele azokhuluma iy'mfihlakalo hayi futhi-ke hayi impela nje ngiyamphephetha amen hayi usendleleni sekuseduze amen cha asibonge bazana sikhulekele amen